Sikubiyelele sikwamukele kwi-channel. Pastor Lobo uyachaza amaphupho okubalulekile okufanele ukuthi inamba esenze ngoba uyi-member noma-ke uya-contribute kwi-channel kuphela kusongonani ka-5 from Monday to Friday kuphela awungu-WhatsApp. Thembeka Vilakazi ngibingelele Pastor, ngicela ukubuza ukuthi chaza nephupho umuntu owawuthana naye eyolobola kwenye indawo. Yolobola omunye umuntu. Uphupha umuntu so la ungaphupha i-ex yakhe yolobola omunye umuntu, ungaphupha umuntu wakho othandana naye eyolobola omunye umuntu, kuthi akube into ecisifana, yabo? So one, ngokuqondile uma uphupha umuntu wakho uphawu olukuma eyolobola omunye, ngoba lokhu kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi kunomuntu oyimbangi futhi uzogcina engumgcako wakho ngokuphelele, uzokuba sesithenjini ngoba kunezinhlelo zokuthi alotsholwe ngokuhamba kwesikhathi, yabo? So futhi ngenza kukhona inhlelo zoku-pipeline zokulotshola omunye umuntu, noma lo muntu ombonile elotsholwa uzolotsholwa, yabo? Uyakhonjiswa wena isibonakaliso. Number 2, kwesinye isikhathi umphupha umuntu wakho kuwuphawu lokuma eyolobola omunye, lokusho ukuthi ngenzeka lo muntu akasakuthandi, ngaba ngenxa yesichitho noma ngenxa-ke isinqumo sakhe uzokushiya alobole imbangi yakho, alobole omunye umuntu. 3, yenzeka umphupha umuntu wakho kuwuphawu lokuma eyolobola omunye, olusho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa lo muntu kumele athathe isithembu futhi uzogcina isithathile, ngoba abanye abantu ngenzeka umbone yolobola umuntu hayi ngoba ezokushiya wena, kodwa ngoba funa angeze omunye umuntu ozoba naye sesithenjini wena, futhi izoba yithuku lo muntu wakho, uwe naloya muntu obone elotsholwa noma nomunye umuntu ozolotsholwa, yibona? 4, kwabanye kumphupha umuntu wakho kuwuphawu oluhle uma elobola omunye, noma kuba ngathi solobola omunye wena akasakunaka, akasakuthandi. Lokhu kusho ukuthi ngenzeka usuke ukhonjiswa ubuqotho, ukwethembeka nokuzimisela kwalo muntu ngawe, nokuthi angeke akubhanqe. Abanye kufika kanje, kulabantu abafika i-apply kubantu abaphupha izinto zifike in an opposite direction. Omunye umuphupha ukhala ushinjabule, umuphupha ujabulile usho ukhala. So nala liyaba yi-opposite yephupho. Mali i-opposite suke lisho ukuthi lo muntu uqotho, uthembekile, uzimisele ngawe futhi angeke akubhanqe. Okwamanje siyabonga bisipela la uphupha umuntu wakho noma i-ex yakhe yolobola omunye umuntu.